Ngithanda ukuthi ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke funa indaba ke ithinte ze disk, indaba ke nje ezenzeka lapha kwi PSL. Hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe ke indaba ezahlukahlukene, indaba ke ezenzeka lapha kumaqembu kwi PSL. Ngizoqala ke la ngodaba oluthinta uThabo Cele, umdlalo wawo kaMakhosi iKaizer Chiefs. Kuneyindaba ke lambukeli ezimnandi if umlandeli wayo ke Kaizer Chiefs. Kuvela ke lambukeli ukuthi ke uThabo Cele ubuyile ke uyazilolonga naloku iqembu, noma ngithi ke uyatrainer nayo ke Kaizer Chiefs. Lezi ndaba ivezwe ngamasource amaningi ahlukahlukene and futhi kamasource athembakele, and kunane video ke ebitrenda ke lapha kwi social media eveza yena ke uThabo Cele efika ke lapha eNaturena. Zinjalo-ke mbukeli indaba-ke lezi zimnandi for yona-ke i-Kaizer Chiefs. Okwamanje-ke mbukeli bengakakhonfenywa lutho ngodaba lakhe-ke uThabo Cele ukuthi-ke njengoba-ke ebuyile lapha kwi-Kaizer Chiefs etrainer nayo, ngabe-ke ubuye unomphela or noma-ke usazohamba. If ukhumbula kahle-ke mbukeli kuke kwaba-ke nama-rumors, indaba-ke beyivelile kulamaviki adlule ukuthi-ke uThabo Cele kungenzeka-ke ehambe lapha kwi-Kaizer Chiefs, and amasource beveza khona ukuthi-ke kuney'nkinga between yona-ke i-Kaizer Chiefs naye kuThabo Cele. Okwamanje njengoba uThabo Cele ebuyile-ke lapha etrainer naloku iqembu la i-Kaizer Chiefs, sithemba ukuthi-ke izinto-ke bazoyilungisa makukhona-ke, kodwa mbukeli okuvelayo ukuthinta lona-ke udaba lakhe uCele nayo kwi-Kaizer Chiefs, ngiyobuya-ke ngizoku-update. Ngidlule ngelapha kuyindaba-ke ithinta uSamkelo Zwane, umdlalo wayo-ke i-Kaizer Chiefs. Enyangeni-ke ezedlule kuye kwavela ukuthi-ke i-Kaizer Chiefs izomlonisha-ke naku uSamkelo Zwane lapha kwi-Hope FC edlala lapha kwi-Motsepe Foundation Championship, and yona-ke i-Hope FC isikhonfemile ngempela ukuthi-ke isisayine yena-ke uSamkelo Zwane kuyona-ke i-loan kuwona-ke Amakhosi. Yizo-ke indaba ade ngikuphathele zona-ke lezi mbukeli, indaba-ke isematheni eyithinta-ke idiski yala eMzansi. Ake ngithi-ke nje danke, ngiyazi bongela.